Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likaYise neNdodana noMoya ogcweleyo. Amen. Musa uNkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uYise, uzolana ngoMoya ogcweleyo makube kini nonke. Namhlanje thando sami ngifisa sifunde encwadini yevangeli njengoba lotshwe nguMateyu isahluko sesihlanu, Matthew chapter 5 verses 38 to 48. Kulo nkathi uJesu wakhuluma nabafundi bakhe wathi, nizwile ukuthi kwathiwani kunina? Kwathiwa iso ngeso, izinyo ngezinyo. Kodwa mina ngithi, ningamelani nomubi. Kepha uma umuntu ekushaya esihlathini kwangasokunene, muphendulele esinye. Nalapho umuntu ethanda ukukumangalela akwamuke ibhantshi lakho, salusumdedela nejazi umnike. Nosuke eqhuba ukuthi uhambe izinyathelo ezinkulungwane eyodwa, hamba nawe zibe mbili. Ocela kuwe muphe, nothanda ukutsheleka kuwe ungamfulatheli. Nizwile ukuthi kwathiwani, uthanda umakhelwane wakho uze uzonde isitha sakho. Kepha mina ngithi kini, thandani izitha zenu, nibenzele okuhle abanizondayo, nikhulekele abanizingelayo, ukuba nibe abantwana bakayihlo osezulwini, ophumisela abahle nababi ilanga lakhe, onisela abalungileyo nabangalungile imvula. Lokhu phela uma nithanda abanithandayo kuphela, niyakuba namvuzo muni na? Angithi nabathelisi bayakwenza lokhu na? Nalapho nibingelela abafowenu kuphela, nenzani okungaphezu kwabanye na? Angithi nabazenzisi nabezizwe benza khona lokhu na? Ngakho-ke anoba ngabapheleleyo njengoba noyihlo esezulwini engopheleleyo. Ngiyayithanda le ndaba ayithandwa zami. Uyazi kunezinto engiyithandayo. Eyokuqala, nizwile kwathiwa kunina iso ngeso. Uyazi ezisikhula empilweni ziningi izinto esakhula sitshelwa zona. Ezinye zazo zingamaqiniso, ezinye zazo silabantu abayibona manje ngemfundiso zabo, kodwa futhi nezinye zazo azibanga nabo ubulungiswa. Ngifuna mhlambe ukubukisisa kulokho. Kunabantu, kunemndeni engabhekani. Sikhule singahambelani. Sikhule singayi laphana kababomkhulu, kagogo, kamkhulu, kamalume, ka-anti. Ngoba sebancane satshelwa ukuthi asingayi lapha. Abanye baze bahlangane, sebehlangane emgaqweni, sewuze uthola ukuthi osibanibani nosibanibani bayathandana, sekuze kubizwa abazali ukuthi ayibonaba laba befuna ukushada, kuma kushiwo amaqiniso ukuthi anikwazi nini ukushada ngoba wena uma wakho nami sabandawonye, wena umkhulu wakho nogogo wami abandawonye. Ziningi izinto ezisisindayo ezihleli phezu kwamahlombe ethu namhlanje ezenzeka singakazalwa. uJesu, nizwile benifundisa, kodwa mina-ke sengithi. Mhlawumbe yona nkonzo leyo engikhuluma ngayo namhlanje. Azikho izinto, imikhuba yala ekhaya, inkulumo nezibopho zala ekhaya ezisisindayo manje. Ebekumele sithi, ya mhlawumbe ngalesa sikhathi, kodwa manje isikhathi sesishintshile. Mhlawumbe ngalesa sikhathi sasingakwenza,
kodwa manje asekho isidingo sokuba sizondane kangaka. Iyona inselelo yokuqala engiyibonayo edala ukuba angike ngizibheke mina uqobo lwami, angiyibuke mina nala engihlala khona nabantu engihlala nabo, sibuze ukuthi ayi kodwa bafowethu silokusathi siyathakathwa, uthi nje akukona lokubophelana kwethu inhliziyo, sizingane zandawonye asambelani, sizingane zandawonye asikhulumisana, sizingane zandawonye ingane zethu azazani. Yazi khona abanye abantu uthola ukuthi bayafika emshadweni baxabane nomamezala, aduba ikhaya ahamba yokwakhe eThekwini ayokwakhe edolobheni, omunye akhe endaweni, kodwa ingane zethu sinqabe ukuba ivakashe kagogo bese ishawa zinkinga. Uthola omunye ukuthi akusebenzeki, akabathola abantwana, nasemshadweni uxakekile, kuthiwa inkinga yakho awukaze uye emanxiweni, awaziwa. Thingane but mina nginawo nje amakhaya, mina nginabo, mina kuphelela kumina kubaba noma kuphela la, akekho umuntu ithandwa zami oqhumetsheni, akekho umuntu oqhumetsheni, akekho umuntu ongenabo abazali. Abanye bethu baze bakhuluma iphutha lokuthi sebashona, sibangcwaba bephila abazali bethu, then how do I expect isibusiso? Into yokuqala mina ngiminisele lapho ukuthi angihambe ngolungisa indaba yami. Eyesibili indaba engiyibona uJesu esinika yona, asingabi namagqubu, iso ngeso, izinyo ngezinyo, ngoba nakhu nami ngilimele, bonke abalimale, ngoba nakhu nami ngihlukumezekile, bonke abahlukumezeke. Umuzi umuntu eqhosha, we mina mina ngahlupheka, mina hayi mina ngayikhulisa, mina ngayifundisa, nani nizoyibonela. Hayi, akubona umuntu lo. Angingathatha ukulimala kwami ngikwenze kube yinto engifisa nabanye abantu badlule kuyona. Cha. Okwenzeka kumina kwakukubi, kwakubuhlungu. Yes, kwangiqinisa, yes kwangikhulisa, yes kwangenza umuntu ongcono, kodwa kumele ngithathe isinqumo ukuthi ubuhlungu esengibuzwile angifuni buzwiwe abantwana bami. Ubunzima engidlule kubona angikufiseli omunye umuntu. Yazi uNkulunkulu kube wayefuna ukwenza njengoba sicabanga thina. Uyoveda nathi hayi nathi asifele esiphambanweni, nathi asihlawule zethu izono zethu, kodwa wabona kukuhle ukuba ngenxa yendodana yakhe yodwa masingabe sakuthola lokuhlukumezeka. Yazi khona abazali abaqotha bathi angifuni ingane yami idlule la ngidlule khona, angifuni umndeni wami uzwe lobuhlungu esengibuzwile, ingakho ngizoyikhandla ngibanikeze lokhu mina engakutholanga, ngibanikeza ngothando nangomusa. Ngiyayithanda le nkonzo yongawabamba amaqhubu. Akekho umuntu oyingozi njengomuntu obamba amaqhubu, ngoba inhliziyo yakhe ihlezi igaya izibozi, inhliziyo yakhe ihlezi icinga amacebo. Ngizombamba usibanibani, uzombona, awunakho ukuthula. Ayikho into ebalulekile empilweni ukuthula. Uthi Nkosi ngikhathele, Nkosi angifuni ukulwa, Nkosi angifuni inkulumo, Nkosi ngicela ukuthula kwakho. Athi uJesu noma bangakufaka umuntu ehlweni, athi uJesu noma bangakuhlumuka, athi uJesu noma bangakushaya, kodwa wena thana nje Nkosi ngicela ukuthula. Eyithandwa zami, ayikho into enamandla njengokuthula. Ubona izinto iphakama, ubona abantu bevuka, nemimoya ivukelana,
nemibuso ilwisana, uthi Nkosi ngiphe ukuthula. Ngicela ungaphenduli. Uyazi ayikho into epowerful than ukungaphenduli noma impendulo nayo. Lana bengizothi, and futhi bengizomshaya ngendlela ukuthi ubengeka ngikhohlwe. Kodwa ngizothula. Bese kuba khona abanye abantu abayitshela ukuthi ukuthula kwakho kuchaza ukuthi uyisilima. Cha. Kusona isilima. Kodwa uthule ngoba ungawufuna umsindo. Uthule ngoba nakho sewukhathele ilokuphica obenzakalayo. Nkosikazi yezulu ayibe nathi sibuso sizivikele sikhanyisele ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo.